No, thank you very much. Igama lami ngubongo Siwakhanyile. Ngihamba nomfowethu uMancinza. Sithe mhlawumbe sibe naye inguyazana la about isimo sabantu bokufika eningizimu neAfrika. Kodwa mhlawumbe ngicathi umfowethu nawe uzo-introduce abakwazi. Kodwa umfowethu nje esiphila naye nesisebenza naye esiqale naye ukuzabalaza mhlawumbe ngizothi la abekhona eduze kwami ila sesikhona ne-MK Youth League. So ubamba umzabalazo ubamba emabhida up until kuze kuvele le desk umkhonto nakho konke okunye but uzoyichaza umfowethu. No, asibingelele sibonge mfethu ukhanyile. Igama lami ngumlungisi Zondi okwamanje ngunobhala National MK Labour Desk. Kusetshenzwe kakhulu kwi-Labour Desk nalento asekunebanga siyazi. I-MK Labour Desk isinesikhashana iqalile. Iqale ngo-2024 sibheke kuma-election umhla ngoMeyi mhla 29. Sayiqala i-Labour Desk seza nayo seza kwaze wadlula ama-election and silo sihlala phansi sithola ukuthi iziphi ezinye indlela zokuthi sisebenze ukuya phambili ngoba usuku nosuku khona izinto ezifundayo ubone ukuthi abantu bakithi bacindezeleke kanjani. Kusaqala i-MK Labour Desk iyaqala ngokuthi abantu abaningi ababeveza ukuthi sebejoyine i-MK kakhulukazi abasebenzi bakamasipala, ama-security, ama-cleaner kuma-department ahulumeni baveza sebe-MK babethola ukuhlukumezeka kakhulu emsebenzini ngoba i-system njengamanje abantu abaningi abacontrola kuma-sectors la kusebenza khona abantu bakule nhlangano ekhona esibuya kuyona sonke okuyi-ANC. Manje-ke babethola ukuhlukumezeka abantu babeqhamuka lapho ukuthi-ke sebeyi-MK sizama ukulekelela-ke njenga-MK Labour Desk ukuthi akakwazi umuntu uma esevelile ukuthi usupport-a i-political party emsebenzini mase uyamhlukumeza ngoba siyalingana sonke. Wonke umuntu unelungelo lokukhetha ukuthi uhambisana naliphi iqembu kwezepolitiki. Lokho akusho ukuthi sekunamalungelo akhe esekumele aphuke ngokuthi uhambisana neqembu elithile. Yes, ingakho-ke MK Labour Desk yaqaleka ngalozo zinto lezo. Saqala-ke sazama ukubalekelela abasebenzi ukuthi besilwisane zonke nalozo zinto lezo. Yaqhubeka-ke i-MK kodwa kwathi makufika la isikhathi esiningi sithi si-attend iy'nkinga zabasebenzi. Uma uthi uyafika emsebenzini uyathola ukuthi i-manager umuntu wangaphandle o-illegal. Uthi uyathola emsebenzini i-majority yabantu abasebenzayo abantu bakwamanye amazwe aba-illegal. Mhlambe sasihlala phansi-ke as i-team e-MK Labour Desk ukuthi-ke nansi enye inkinga-ke masithi silungisa lokhu sekuvela lokhu. Ila kwaqala khona into yokuthi-ke mhlawumbe asimane sidile nawo direct lento yabantu bokufika ngoba ziningi izinto abazenzayo sekungakhona nje emsebenzini kuphela. Ziningi izinto abazenzayo labantu badla amabhilidi seGoli, ko-Maritzburg, seThekwini, koStenga, zonke lozo indawo lezo badla amabhilidi. Abagcini ngokudla amabhilidi badayisa ama-drugs. Abagcini lapho badayisisa iy'ngane zakithi umzimba bayitshotshe ezinye beyise kwamanye amazwe beyithumbe. Ziningi nje izinto abazenzayo ukuthi-ke uma udila nalento kumele udile nayo ngendlela yokuthi uvale umpompi ngoba uma uzodila nokuthi nangu umuntu uhlale ebhilidini ewukuthi wenza izinto eyi-wrong udila ukuthi uzomxosha le eqashe khona. Okungcono awusike siqale sivale la abethola khona i-source of income okuyimali nje abehola nje besebenza. Uma uvale leyo nto uzogcina ukuthi umuntu engesenayo i-chance yokuthi enze izinto eyi-wrong okakwazi ukuhlala. Ngesikhathi senza lokho ngala umkhwanazi naye akayibekile phansi uyabaxina uyababopha benza ubugebengu. Mhlampe-ke ngizama nje ukudweba isithombe esincane ukuthi-ke i-MK Labour Desk iqale kanjani
sila sikhona sifike kanjani. Yes. Ngoba ngicathe enye into mhlambe abantu abangakazi bayinakisise noma bayibukele eduze ukuthi abantu bokufika eSouth Africa bayiqedile. Hey. Uchecke South Beach. Abantu bokufika. Uchecke eMaritzburg, Central. Abantu bokufika. Uchecke eGoli, uchecke eCape Town, uchecke eMpumalanga. Ngithiwe ngafa ngifika eNkandla elindela. Kunama warehouse akhona lapha eNkandla impela emahlathi amnyama. Sekukhona amaPakistan abantu bokufika. Basemakhaya. Uma ubuka ama-crime amakhulu, uma ukhuluma ngokudayisisa kwemizimba kodadewethu nezingane zethu, abantu bokufika. Checke unyuke ngomgwaqo mozonyuka lapha yephu lomgwaqo lo bekujwayele ukuphithiza kakhulu imoto ngase Bria Center. Oh yes. Khona lo ngemuva. Ibona abaphethe zonke indawo. Intombazane ifika idayise ngomzimba mase rent umbhede kubona. Balale ngama shift. Bona bodwa baphethe lezi indawo. Epoint ibona abadayisa ama drugs, ibona bonke abenze lento okuthiwa human trafficking. Ama statistics kule weekend esiphume kuyona eThekwini alone kuthiwa kuntshontshwe ama fortune of 17. Only 8 were recovered. Bonke abantu abatholakele bewatshontsha bekoma foreign. Amanye hijackiwe, amanye antshontshiwe. Imoto eziphuma ngomzila lo wase Mozambique isuke South Africa ziyojomba umncele entshontshiwe abokufika. Uma uchecka ama statistics ecrime eSouth Africa, ama South Africans icrime abayenza ile encane nje le enkulu enama drug cartel nani ke kuba abantu bokufika. So ngisho ukuthi abantu abaningi abakayi umsebenzi wenhlamba bazowubona enwenzayo bangawu understand ukujula kwawo. Omunye umuntu engathi hayi nizonda nje ama African kodwa engaboni umonakalo ngendlela ojule ngawo nangendlela eyinkinga lento yabantu bokufika eyinkinga ngayo. Izihamba ifike ekutheni ungasuka mfowethu usuke eNigeria, usuke eZimbabwe, usuka eCongo, usuke la usuka khona uthi uzodayisa esitolo kaHontshoza, uzosebenza kaHontshoza. Right lento le. Uthi uzosebenza kaKFC, uthi uzoxila ingadi. Angazi mfowethu uyabo. So okwami bengifisa ukuthi ukutshengisa ukubaleka kweMK Labour Desk ukuthi abantu bangathi hayi into nje yokuthi kuzondwa ama-Africans noma mhlambe abantu abamnyama abathandi ingoba mhlawumbe une self hate ngoba ikhona inkulumo kanjalo ukuthi ulwa kanjani namanye ama-Africans abaqashwe bayikelana ngoba abantu abaningi bayitshela ukuvela ubhozomele uthi mawungena uthi ufuna ikwelekwele la licashe ngakhona kathi thina siseduze siyazi usebenza kanjani. Yabo. No Khanyile, abantu abaningi bayitshela ukuthi silwa nabantu base-Afrika masixosha legenge yangaphandle ngoba okokuqala sithi thina wonke umuntu oqhamuka kwelinye izwe ongenela ngokungemvumo akabuyele ezweni lakhe. Masithi wonke umuntu asisho abantu base-Afrika kuphela. Ikhona nalenye igenge emhlophe ngokwebala eqhamuka phesheya kwezinye indawo ingaqhamuki eAfrika. Nayo sibala khona lapho ukuthi ke ayibuyele emazweni nabo. Ngoba ijule kakhulu njengoba okunye okuningi usukubalile lento abantu bangaphandle. Ngoba eminyakeni ewu30 mhlawumbe ezayo othuka isimanga mhlawumbe sekunomuntu wakwelinye izwe ofuna ukuba president. Othuka isimanga eminyakeni ezayo ukuthi sekunomuntu ofuna ukuba ukhansela noma esefuna ukuba umeya. Lento masingayinqandi manje. Uyabona ukuthi mase kuba umuntu wakelinye izwe oselida lelizwe ukuthi abantu bala eSouth Africa sebebuyele kubandlululo futhi. Yabo? Ngoba abantu bangaphandle ngathuka isimanga ukuthi banohulumeni wabo khona la eSouth Africa. Yabo nje ngokubalela njengeZimbabwe. eZimbabwe uthola ukuthi njengaseThekwini kune structure sabaholi baseZimbabwe. Qinisile. Sihambe size sifike kwiprovince, sihambe size sifike kwiNational. kwiNational baneParliament lapha abantu bangaphandle. La kusuke ukuthi
wonke amazwe amelelekile. Yes. Kwi-structure sabo kunomuntu wase-Mozambique, nomuntu wase-Namibia, kunomuntu wase-Zimbabwe, ko-DRC, Nigeria, i-structure-ke sabo-ke national. Bahlala phansi bethatha ama-decision kuleli lizwe ukuthi bazokwenza njani. Sengisho ukuthi izinto ezenzakalayo la eSouth Africa izenzekeleni nje. Zibayiplana nobugebengu baplana nohulumeni wabo khona la ngaphakathi oplana ubugebengu babo. Njengamanje kunomkhankaso ukuthi bonke abantu leke ngiyokufika nje obigcwele emakliniki. Ifike ethi umuntu uphethwe isisu, iphethwe iflu, efike ethatha i-medication. Kunenye nje i-case engi-attendayo eMaritzburg. Umuntu yalapha e-Eastbourne clinic lapha ese street clinic lapha e-public nje clinic. Kunomuntu wangaphandle ukuthe makutholakala ufika emini ngithi u24 hours leya clinic. Yes. La emini efike ethi uyagula bemnika i-medication abuye ebusuku bese kusuke sekushintsha Shift nakhona aphinda yithathe futhi i-medication. Lo mkhankaso ukhona yonke indawo. Njoba sekuphela unyaka sebezogoduka emazweni abo i-medication yadayiswa. Isikhathi mase beyicollecta yonke i-medication sebeyinika ama-leaders abo. Mase beyiqoqa-ke bayihambisa-ke emazweni abo. Hayi ngoba besuke begula. Ngithi uyayibona-ke lento ukuthi ijule kangakanani. Masiyeka ingane zethu amathuna ethu zowakhwifela ngamathe ngoba cha uthi wona mzabalaza kumele sisule loyo kakhulu ngoba thina asinayo enye option, asinalo elinye izwe singaya kulona. Sila eSouth Africa mawusixosha la uthasephi bangcono bona bayakwazi ukuya noma ngimapha amazwe. Thina ilona zwe lethu leli nabantu base South Africa ekuhambeni kwesikhathi njengoba kadusho bayibona lento ukuthi esilwayo ibaluleke kangakanani and isizwe izosisiza kangakanani. Ya enye into mhlambe umuntu afuna futhi ukuyikhanyisa icace ba. Siyavumelana. Umuntu omnyama eSouth, eNorth, eEast naseWest. Ngoba uzothi omunye umuntu ngiyazi nje uMancinza uphinda ube ilunga lomkhonto. Umkhonto is a Pan-Africanist organization. Wena Khanyile you are also a Pan-Africanist even ngaphandle komkhonto wena nje as a person. Lento yokulwisana nokuthi abantu bokufika benze lento abayenzayo iwrong akukhona ukuzonda ibala lakho njengomuntu omnyama noma ukuzonda omunye umuntu omAfrika. Ithini na? Ingane yami ngizela ingane kuthiwa ngizela ushumi lensizwe ingane yami angikwazi ukuyizala nje mase ingasabi naso certificate sokuzala ngoba nayo mayinjalo isuke illegal kumele iregister yaziwe ingane ezalwa yimina ngiwumthetho okuyimilela la eNingizimu neAfrika. Akukwazi ukuthi umuntu engangena abe illegal ezweni enze noma yini. Kodwa futhi iphinde ithini lento uma nje ngokhanyile nginokudla amaplate amane ingane zami zibe zisithupha angikwazi ukuphinde ngilande ezaka maMncinza ngithi azize la sizodla ezami ingane engakahle. Esho ukuthina hayi ngoba ngizonda ingane zakho zakwaZondi kodwa ngithina nami ngiyashodela kwamanje ngisafuna ukusebenzela ingane zami usungayiletha ke zakho. Awukwazi ukuthi ungasuke eCongo, eNigeria, ePakistan, eChina uze eNingizimu neAfrika uthi uzovula i-tuck shop. Kube kukhona abantu abasafuna imali ezincane ukuze nabo bavule ama-tuck shop. Awukwazi ukusuka le uthi uzoluka. Sibe nosisi abakwazi ukuluka balukele endlini. Balukele endlini because abanazi indawo edrobheni zokuthi balukele kuzona. Lento akukhona ukuzonda kuba uMaAfrika nokuyizonda thina yinto ethi ingaphandle kwenzondo noma kwe-Pan-Africanism. It's more government orientated. Ukuthi abantu ufuduko labantu silimeneja kanjani, amathuba omsebenzi siwameneja kanjani, uhulumeni usiza kanjani ukuthi wenze iqiniso. Ngicela bekubalekile ukuyithinta lo ndawo senzele ifundiswa lezi ngoba ziyabuka ifundiswa la mase ziyosho ukuthi abayifuni i-Pan-Africanism sibathembile obani Africa we are one. Yebo iphupho lethu ukuthi iAfrica sikwazi ukuya noma iliphi izwe eSouth Africa yonkana ngaphandle kokuba nezihibe ethize kodwa sikwazi ukuthi iSouth Africa iyodwa kube yona yodwa ekuthiwa kuziwa kuyona. Manje khona imithetho abayiphasayo eAfrica mawunyuka enhle neAfrica ukuthi awukwazi ukuthi uvule isitolo
i-tuck shop uma ungayena wakhona. Ngize kule kwayithinta yemithi kuke kwatholakala ikade abangaphandle bephuma ngebhasi yaba ku-accident ngicathi ibhasi kwatholakala ama-ARVs bephuma nawo. Sekunebhizinisi lokudayisa imishanguzo yaseningizimu ngoba itholakala for free eSouth Africa. Nokunye mfoka amancinza mhlambe engicathi einsukwini edlule kuke kwavela ama-statistics ukuthi u-80% warafu eSouth Africa ukhokhela abantu bangaphandle. Uma nje umuntu wangaphandle waba nengozi noma kuthiwa i-tax wayikhokha noma kuthiwa uyikhokhi noma kuthiwa ulegal noma u-illegal, uma ulimale engozini zemoto eSouth Africa uyakhokhelwa. Ngifuna ukuveza into abantu abangayi ezobuyela epointini olushilo masivula siqala. Kunemithetho abelungu abayenza ngamabomu ngoba abelungu banayo inhloso yokuthi ngelinye ilanga kungabi khona umuntu othi South Africa izwe lethu. Abantu bazokhumbula ukuthi abelungu abantu bokufika ukuthi bona bafika kudala ngo1652 sengathi nabizwe labo. Ingakho kuzoba nemithetho ukuthi umlungu engalwaza nqamuka izandla ukuthi umuntu okufika naye la akabe namalungelo ngoba bafuna bazwelane nabo kugcine kube ukuthi iSouth Africa ifana neAmerica. Ifundiswa izokutshela mfoka amancinzi ukuthi iAmerica eyama Red Indians ase less than 10% ezweni lawo. Sekukhona abantu abamnyama bafika njengeyilave abama African American kube khona nabelungu abacindezela izwe walicolonizer kwayelapha. eAmerica usakwazi ukuthi kube khona ama Red Indians army athi thina njengomtsinso okuyimilela sithi thina sakwazi ukwenza. Kodwa mangathiwa lento asiyivimbile yamabhoda nokuthi abokufika kube nendlela eyenzeka ngendlela ehlelekile, uqinisile impela in 20 years to come, 30 years, 40 years, 50 years kube wonke umuntu kube ukuthi iningizimu Afrika akekho ukufika sonke nje siyalingana, mlungu, Nigeria, China, Pakistan siyalingana, futhi nali Pakistan lingagcina seliyimeya noma selumongameli oqho. Njoba kwenzeka nje abelunga iAmerica kuyona yabo iAmerica yama Red Indians, kodwa akekho ngisho iRed Indian erecognizewayo engathi saphethe noma esikhundleni sokuba imeya noma sokwangamela. So okwamuthi umsebenzi enwenzayo ujule kakhulu ukuthi abantu abanye bayobona isikhathi esithe ukuhamba kodwa kuwumsebenzi ke wama activist velisho shofu ukuthi senze into noma ngathi abantu bayigxeka kanjani kodwa thina sibe sazi ukuthi ngoba simele iqiniso kuyohleze ligcina futhi. Cathi khona okubalekile. No, mhlawumbe ngiqala entweni ethi njoba umuntu eyimember yeMK Party uzokhumbula ukuthi upresident uke waphuma nje wakulamazwe la eAfrica noma eseUpresident weSouth Africa wehleli yesho ukuthi iAfrica kumele ibe united, ibe yodwa iAfrica ukuze sikwazi ukuba namandla sifane nalamazwe angaphesheya oAmerica bonke lawo mazwe yabo, ngoba mase divided kanje kwenza ukuthi abelungu bekwazi ukusicindezela kahle. Kodwa ke sithi ke khona kusenjalo kusalungiswa zonke lozo ingxoxo lozo inkulumo lezo nathi la eSouth Africa akube nomthetho ukuthi yonke into abantu kumele beqale bebenefit abantu base South Africa. Futhi umuntu ekubalethe kumele akucacise thina sisho ukuthi wonke umuntu ola eSouth Africa wangaphandle akahambe, sithi umuntu ongenela ngokungemthetho akahambe. Nanomuntu osemthethweni kodwa uthi uzogunda isalute ngeke mfowethu weqimfula uthi uzoluka inwele. Yes, ngiseza kule impela. Yeah, ngiseza kule impela. Ungabanesi. Ngiseza kule impela ukuthi sikhuluma ngabantu aba-illegal abala eSouth Africa. Mase sizokhuluma ngene emlonyeni khona umsebenzi omuhle wawenza lapho ukhipha omunye kade esephethe esibedlela. Oh yes. Uqanjwa mangathiwa akekho ongatholakala eningizimu nalesicucu sakhe. Inkosi Albert Mthuli. Albert Luthuli. Yes, ngizongena nakuleyo. Mase sithi ke nomuntu oze South Africa akeze ngoba ezokwenza umsebenzi ongatholakala isikhathi skills. Isibonelo nje obuke washo umuntu oqhamuka kwelinye izwe awukwazi ukusuka kwelinye izwe uzogunda abantu ekhanda la. Awukwazi ukusuka kwelinye izwe uzoclean umophe nje laphansi sekuyi umsebenzi usanze uthatha kwezinye indawo.
Awukwazi kusuka kwelinye izwe uzoba uthisha la bebangako othisha bangakusebenzi bengako othisha abahlele emakhaya bala eSouth Africa kanjalo nonesi kuningi nje yabo ingakho ke sithi ke sifuna umuntu obala eSouth Africa abe namaphepha noma senawo ke amaphepha vele iwork permit awuyitholi uma ukuthi uzokwenza lemsebenzana emncane uyithola ngoba uzokwenza umsebenzi ongatholakala kubantu bala eSouth Africa. Yes. Ingakho ke sithi abantu bengayibuki ngento ukuthi sizonda abantu base-Afrika or sifuna ukuphikisana ne-Pan Africanism njengoba umkhonto wesizwe usho njalo. Siyawuvumela kodwa sithi yonke into ayenzeke ngomthetho ngoba nabo emazweni abo nabavumelana nathi nge-Pan Africanism nabavumelana ngathi nabo bawuqinisa umthetho ngeke usuke nje la uye eNigeria uyothatha imisebenzi abantu bakhona abadlala eNigeria kulezi inyangane ezidlule ngiyakhumbula uhulumeni waseNigeria wamemezela ukuthi abantu base-South Africa ubanika 7 days ukuthi bahamba besebenza ka-MTN wayike thina masenza into efanayo nabo abayenzayo emazweni abo kube ngathi sesi-wrong ngalendlela le yabo sizoqhubeka silwisane nazo lezo zinto and futhi ngeke siyeke siyazi ukuthi ke mawuzama ukulekelela abantu ufuna ukukhulula abantu baningi abantu abazokugxeka abanye bazokubuka njengomuntu orongo odividayo onesihluku ongenabo ubuntu kodwa siyazi kuhambeni kwesikhathi eminyakeni ezayo bobona ukuthi lento akade siyenza nayibinhle kangakanani kufana nopresident uZuma. President Zuma kade salida baningi abantu ababemasha bemthuka bethu uyamosha yabo kodwa after sephumile babonile abantu ukuthi no uZuma kwakuyena president wangazo sino president oqala isuka kwintando yeningi bonke babona manje nathi ke sinenkolelo yokuthi ekuhambeni kwesikhathi bayobona abantu ukuthi ke yini esilwelayo yini esilwelayo ngezwe lase South Africa kakhulukazi nabantu base South Africa kodwa ngicine ngalethi kumbuzweni wakho mfethu nakuma department ahulumeni khona lapha eNkosi Albert Lithuli uDemaro uphethe ama-nurse khona lo mama ke uMSc uNomagugu Simelane wathi akekho umuntu onama-qualifications njengayo yabo umuntu kodwa mase kutholakala kuyabona ngathi no ayikho lento ayishoyo yabo bagcina-ke bemmisile-ke sasizezwe sabemxoshile ezakamumva nje kuthiwa sebembuyisile ngazi bamcuphisa kwini laphaya uphethe ICU olunye udaba kusamele siqhubeke futhi nayo silwisane ngoba asikwazi ukuthi abantu base South Africa bengafike becindezelwa belungu belwe abazali bethu belwe abaholi ababekhona ngaleso sikhathi mase kubenefitwa sekubenefitha abantu bangaphandle la abantu phela thina yithi sikhokha intelo uhulumeni wethu lokumele kucace uyabo manje ke ingakho ke sithi sazoqhubeka silisane futhi akuyena kuphela sekuvela abantu abaningi sazoqhubeka silisane kakhulukazi nabantu abasebenza kuma department ahulumeni kukhona abantu abafundile base South Africa abahlele emakhaya enye into ebalekile mhlambe umuntu ebengicathi mhlambe singayithinta ukusupporta i-labor desk abantu bayisupporta kanjani abaholi be-labor desk ingagcini into enhle igcina isinamasela antshontsha izinto enza izinto ezirong cathilana asik-highlight lokho no into ye-labor desk bayithanda kakhulu abantu and abaningi bangifonela bethi bayafuna ukuxhasa ukuphosa lo sheleni loyo ukwazi ukuthi sikwazi ukwenza umsebenzi we-labor desk abanye bahleli bengibhalela ey'nkundleni zokuxhumana bengisendela ama-email becela ngikhipha ama-bank details uhlambe ngokwazi ukuphosa kephi sisahlela-ke ze-MK Labor Desk okwamanje wonke umuntu onemali yakhe onalowo sheleni akawubamba ugcine ngakuyena izoba khona indlela e-right yokusho ukuthi hayi sebengakwazi ukuphosa endaweni ewukuthi kanje sesiwakhipha wonke ama-details ngoba baningi osomathuba khona nje naseNewcastle kade ezenza uMancinze ethuka uMancinza wakhipha ama-bank details bayifaka lamancinzi ipokoza uMancinza bayifaka
abantu imali lapho ayikho into eseyikhiphile njengamanje bank account ukuthi ke abantu abaxhasi MK Labour Desk yonke into ethinta MK Labour Desk soyikhipha epagini lapha ya ku Facebook umlungisi inkinga kaMancinza yonke into soyikhipha lapha ama details zonke kodwa kwamanje onemali yakhe akabayibamba ehlale phe kwabe beka isenti phe kwelinye ukuze mhla sithi seziyakhala ke manje nanga ama bank details kwenziwa kanje ufuna ukuxhasa maseke bobsebephosa ke lapho kodwa kwamanje abathi ukuyibamba akekho umuntu othunywa iLabour Desk uthi aqoqa imali akekho umuntu ohamba ethatha imali sivala nje kanjalo leyo ukuthi abayibambe kanjalo siyaza leso sikhathi abantu abagada amapokoza ahamba ezitolweni zamandiya amadala amancane upokoza elidala liyobukela imali ayivale lento abasela no ngicathi akabonge nje Mancinza mfowethu okunye nje engikubonga kakhulu umsebenzi wakho thina ke esama African esazi nomlando wama-Afrika ngicathi isibongo sakho silandela ngokuqiniso ngempela thina sazi ukubhambatha kaMancinza abangamazi bamgugule emafonini inkosi ukubhambatha kaMancinza makukhulu ngama-wars of resistance impi yokugcina ncane yokubhekana nebhuno ngqo enhlambini zamehlo yayishoshozelwa ubaba uBhambatha kaMancinza ngo-1906 u-1906 into yamanje ke esiyobuye sikhuluma umlando wakwaZulu ukuthi imvumo wena noma engenayo nanokuthi obaba babephethe babesizwa kanjani kodwa wakwazi ukuphelela waya phambili kuyangijabulisa mfowethu umsebenzi owenzayo nokulandela isibongo sakho usilandele ngeqiniso uphinde futhi umele nomzabalazo wabantu ngokweqiniso umuntu nje into engayicela kuwena ngoba uma uzabalaza kunzima ngisho ngoba mina nami zinginethile uma ngibona umuntu enza kanje mina ngiye ngijabule thina saqala ku Christmas Fall kuthiwa khanyile ngoba unebhasari uyaphasa wenzani manje ku Christmas Fall usikhotheni uthuke umzali wengane wena unebhasari uphasa kahle ufuna yona ukuthi ize esikoleni ifunde mahala ngoba inabhasari ayena ku Facebook afika kuthuka athi wena uyahlanya ushisa izikole wenzana usile ekhanda kuthi mase uNSFAS usushintsha usuba ibhasari ngenxa lomzabalazo usephusha ingane yakhe phambili nosisi wakhe phambili kodwa kade kuthuka uyahlanya khanyile iJuly unrest saseyikhona ibhelu za 2021 uhamba ungena oShoprite uthi uZuma akakhishwe jele uhlangana lapho nakhanyile sama wena khanyile uyahlanya wena khanyile usangene lento uhamba lokhu njani uZuma uphumile emandleni uZuma ngakaphinda abuye emandleni namhlanje uZuma usemandleni ngomkhonto wesizwe sizabalaza khona kungenamali uyabona abantu ababeka kade bekhuluma nami bathi babekade befona bazibaye ngisho kuma ba drive bathi lo mfana efunde kanjena kodwa indaba engayicabangile uZuma uphumile emandleni futhi akazuzuma amnike lutho esasemandleni ungenaphi yena kodwa sami eqinisweni uyahlanya lo mfana basho zonke izinto abayishoyo namhlanje akusena ukhanyile wena into engijabulisa ulento isifo ungafika uthi ukhanyile umvalo ukhanyile kuzofika uMancinza uthi uMancinza umvalo uMancinza uzofika omunye ozayo ngoba iqiniso nomzabalazo kuyisifo nje uma abantu besacindezelwe ongeke usiqede ebantwini sokuzabalaza ngoba mina ngiye ngithi ukuzabalaza nokhola abantu ubahole ngeqiniso akuyona into ovuka uyidecide amsho nawo uzange uthi ukhula wathi mina ngifisa ukuzabalaza izimo nobizo mina ngiye ngithi leadership is a calling noma activism is a calling kuba ubizo sokubizela kulona ngiyajabula mfethu kuma kwakho into yenza inhle kakhulu qhubeka ube neqiniso uhola abantu ngeqiniso ungayintshontshi imali uzabalaza uhlangana nesela once uqalwa isela izokhala uzokhala cathi into enkulu isifo semali singene kakhulu mfowethu mina nje ngiyangijabulisa umsebenzi owenza kakhulu nokuncoma nobuqhawe bakho nje nokuqonda nje ngqo engathi ungakwenza khona nabanye abeza ngemuva bezobukela thina vele siyibambe nawe ke abeza ngemuva bakwazi ukubona thezama amadodo Mancinza bethukwa ngapha nangapha kodwa balimela iqiniso
kungijabulisa mina kakhulu mfowethu. Ya ingakho abaningi abake besabise ngokufa ukuthi hey nizofa kwasha kwacima uyabo ukuthi ngithi hayi vela akekho umuntu oyophila ingunaphakade. Kodwa ukuthi kufa umancinza ukufubana akusho ukuthi umzabalazo usuphelilise. Amabhunu abelungu kade ukhuluma ngenkosi uBhambari babembulala nje bethi hayi baqedile. Yabo. Kunjani manje? Yabo kunjani manje? Ngo eli nje babulala noChrizani bethi baqedile yabo. Bashiwo Zuma bethi yabo. Nangu usayibambile uNcambalala. Unzima kakhulu ukubamiseka. Sengisho ukuthi akuyona isolution okubulala umuntu uzoziqeda ngomzabalazo umuntu omnyama. Noma ungasibulala sonke thina esilidayo nje manje khona abazokhula behambe enyathelweni zethu. Manje into eyolungisa ukuthi kuphela yonke lento ukuthi abantu abamnyama bekhululeke zonke imfuno zabo bekwazi ukuyithola. Siyabonga kakhulu uKhanyile kona konke nawo usukwenzile emzabalazweni and siyazi ukuthi uhamba icase ngo-July yonke lonto and siyafisa ukuthi konke kungahamba kahle and iMK Labour Desk izokwenza sonke isiqiniseko ukuthi ke iyakuseka nakwezinye izinto esikezisho la ukuthi ikwazi ukukuseka ngoba siyaqonda umzabalazo abantu abamnyama ukuthi wawungalweli wena but wawulwela abantu base South Africa. Wonke umuntu osupporta olwela abantu base South Africa siyamnika isupport as iMK Labour Desk. Siyabonga kakhulu mfethu. Yebo bafowethu. Mfethu sure. Yes. Right. Siyovala amafemu ke bafana.